28. Ngiyacela sifundele from verse 1. Zenze chapter 28 verse 1. Kwathi sesisindile khona sezwa ukuthi isiqhingi sithiwa iBelitha. Abantu bakhona la bazalwane sithembile. Le ncwadi yezenzo siyayazi sonke ukuthi incwadi ebhalwe uLuka. Siyezwana bazalwane. Le ncwadi yezenzo incwadi ebhalwe uLuka. Ingakho uma sibona eqhubeka ebhala noma ekhuluma isikhathi esiningi kakhulukazi from chapter 16 we-involve naye phakathi, uyibala naye phakathi zonke izinto ezenzakala ukuthi sase sanibona bazalwane, ngoba naye was part of uhambo ikakhulukazi likaPhostoli Pawulu ehamba ingxenye nezindawo ezinkulu zomhlaba. Sanibona bazalwane. Lana-ke ukhuluma ngokusinda kwabo. Mayiqala uchapter 28 uthi selesindile bezwa ukuthi isiqhingi iBelitha. But ngiyathanda bazalwane before usithe aqhubeke, ngiyathanda nje ukunikeza i-background encane ukuthi sifike kanjani la esifika khona. Hallelujah. Uma sifika ubaba uPawulu ithola eseboshiwe. Sanibona bazalwane. Usemdala yena useqala uba yikhetha museyikhetha kodwa uyithola eseboshiwe uPawulu. Uma eboshwa iBhayibheli lekathathu ukuthi icala lakhe kwakuyicala elaliweak kakhulu. Sanibona bazalwane. Lali icala elaliweak kakhulu. Ababepophile kuPawulu babazi kahle kamhlophe ukuthi icala labo liyicala eliweak. Futhi noma lingathethwa ngeke baze baluwile. But inhloso yabo kwakukuthi bafuna ukumbulala uPawulu. Sanibona bazalwane. Lithi iBhayibheli abefuna ukumbulala uPawulu, inhloso yabo kwakukuthi akayiswe eJerusalema. Uma uthi uyatravela uye eJerusalema okuhambo leyinsuku eziningi, babefuna ukuthi bamthuthele endleleni bambulale uPawulu. Hallelujah. But uNkulunkulu ngecebo lakhe inhloso yakhe wangesibona ukuthi uPawulu akafe. Hallelujah. Kodwa inhloso kaNkulunkulu wawukuthi uPawulu akaye kothetha icala. Sanibona bazalwane. Futhi inhloso kaNkulunkulu wayekhona ukuthi akophule uPawulu ebushweni njengoba wenza kuPeter. Inhloso kaNkulunkulu wawukuthi uPawulu akaqhubeke nokugquma ejele. Awusanibona bazalwane. Ngoba khona izinto nezimo esibhekana nazo size sikhale sisola uNkulunkulu, kanti inhloso kaNkulunkulu ukuthi asidlule kuzona lezo zinto. Ngodumo lwakhe. So uPhostoli Pawulu ithola esethethwa icala lakhe lithethwa uFestu owayekade ewugavana ngaleso sikhathi. Lithi iBhayibheli uma uPawulu ephambili kaFestu kuthiwa ilalele ukuthi ababeke uPawulu icala lakhe lithi uzwakala uFestu ethi ngiyalizwa lona licala kodwa indlela engilizwa ngalo alizwakali kahle, liyicala eliwini. Ngaleso sikhathi abantu ababelethe uPawulu inhloso yabo ukuthi uPawulu athathwe ayiswe eJerusalema ukuze bambulale endleleni. But lithi iBhayibheli uPawulu wenza iphutha ngesikhathi icala eseluwina, wenza iphutha phambili kaFestu wathi ubefisa ukuthi icala lakhe lidlulisele liyothethwa. Hallelujah. uKhesari. Lithi iBhayibheli uFestu uma ekuzwa lokho naye wayebona ukuthi uPawulu icala likhalewe lona, kodwa wayesaba futhi esaba laba abalethe uPawulu kuye ngoba wayefuna ukumimpressa bona. Wayesethi angisezosikhipha isinqumo saleli cala ngesizathu sokusayicelela uPawulu ucela ukuthi icala lakhe alidlulisele kuKhesari. Cela icala lakhe lithethwe uKhesari. Hallelujah. Kukhona esinye isikhathi la ibalulekile masabazalwana sabantwana bakaNkulunkulu ey'mweni esisuke sibhekane nazo. Akukhona sonke isikhathi la ekufanele sikhulume khona. Kukhona isikhathi la ekufanele ukuthi sithule khona. Awusanibona bazalwane. Ngoba uPhostoli Pawulu wathula ngesikhathi ephambili kaFestu wayezodedela
uzotshelwa ngaleso sikhathi. Kodwa wayithola seqhubeke eqhubekele ngenxa yokuvula kwakhe umlomo. Noma avula umlomo ngendlela esibona ukuthi yayindlela engeyinhle, kodwa kukwamsiza lokho ukuyithola esesejele ngoba babekade befuna ukumchuthela endleleni bambulala afe. Hallelujah. Lithi iBhayibheli kwazwakala ukuthi kukhona inkosi uAgrippa. Inkosi uAgrippa ikhona endaweni. Uzwakala uFestu ethi Agrippa kukhona isiboshwa esikhona la. Igama laso uPawulu. Ngimlalelile ngathola ukuthi icala babuleka lona liwiki kakhulu. Bemfisa ukuthi engathi nawe ungabumuzwe lo muntu awusakhona bazalwane. Lithi iBhayibheli uzwakala uAgrippa ethi akalethwe kuye uPawulu. Walethwa ngempela uPawulu. Walalela uFestu. Uma ngasethi uthola ithuba engathi ngakuye kahle ithole kahle indaba kaPawulu mayiseyilanda phambili kaAgrippa. UPawulu ilande emuva usuke emuva koMoses ehamba nayo njalo wamkhumbuza uPetru ngelinye ilanga encwadini yeZenzo kuchapter 2 ngesikhathi abantu bethi badakiwe ingabe besengangala uPetru uzwakala ethi abantu abadakiwe kodwa kufezekela isibhalo esithi ngenxa zokugcina ngiyothulela umoya wami phezu kwayo yonke inyama. Naye uPeter wayelanda emuva weza nayo njalo exactly naye uPaul wayelanda emuva weza nayo njalo. Simuzwa uFestu oyekade emzwile uPawulu eqaleni ethi uyahlanya wena Pawulu. La usanibona bazalwane intayizwayo simuzwa ethi uyahlanya wena Pawulu. Simuzwa uAgrippa ethi indlela okhuluma ngayo Pawulu ngiyabona ukuthi usucabanga ngisho ukuphendula nami uthi uPawulu impela ngajabula nawe Agrippa inkosi uphenduka. Bazalwane khona isikhathi nezimo esiyayisibhekana nazo kanti uNkulunkulu usilethele usifake kuzo esifakele ukuthi sikwazi ukufakaza ngaye. uPawulos wayengakaze alithole ithuba lokushumayeza ugavana uFestu ukube wayengaboshiwe. Bebizwa ukuthi akaboshwe kuqala ukuze aqhubeze ihaleluya aqhubeze indaba kaKristu even nabantu abengekaze akwazi ukubathola ukube bengaboshiwe. Inkosi uAgrippa naye uPetru uyithola seshumayeza uAgrippa ithuba bengekaze alithole ukube akusizona zonke izimo nemigodi bazalwane esingena kuyo ezomele ukuthi sicele sibulale. Eminye imigodi esingena kuyo kweyokuthi sikwazi ukuqhubeka nokufakaza ngoJesu. Yazi ukuthi kusho indiya emsebenzini likuhlupha indiya usebenza ube sathabe yasebenza indiya libe nawe ube sathabe yasebenza indiya libe nawe uzudathelwe udathelwe abantu bakishayele indiya nani kuhlupha uthi mina ngiyamazi ukukhonzana esemvivinile ngiyophuma nginjenegolide wenzani na noma uphakathi emgodini kodwa uNkulunkulu unikeza i-opportunity lokwazi ukushumayeza nokucela laba bantu ngothando lukaKristu lo osibizile. Bazalwane akusizona zonke izimo nezinto efanele zisikhalise. Eyiningi izinto ezibuhlungu kithi yizinto ey'mele ukuthi ziveze udumo lukaKristu. Sanibonani bazalwane. Ngiyakuthanda uPawulos uma elandisa uAgrippa because uPawulos usitshela indaba enkulu uthi ngesikhathi ukuthi mina uyangazi ngangumuntu wayekade ebulala amaholo ngesikhathi ngisendleleni ngezwa uNkulunkulu ekhuluma kimi ngelanguage yami. Uthi ngesikhathi sisendleleni kwashaya umbane kwakhanya ukukhanya okukhulu uthi abantu engihamba nabo babona ukukhanya kodwa izwi masekhulumisa abalizwanga izwi imina bese esikwazi ukuthola leyo information ukuba ngazama ukukhuluma phambili kaAgrippa. Sanibonani bazalwane. Sanibonani bazalwane. Awuthindi umakhelwane akusizona zonke izinto efanele zikhalise. Ezinye zezinto makhelwane isuke zokuvivina ngoba nifuneka ikholwa elingavivini. uNkulunkulu akadluliseli kwenye level ngaphandle kokuvivina. Awusabona bazalwane kulesi insuku abantwana bethu bayabhala umatric and mangasethiwa awufuni ukuyobhala umatric awufuni ukuyovivina after mhlawumbe ngeke uzuphase umatriculation. Awusabona bazalwane ukuze uphase umatriculation ukuze udlulele tertiary fanele uqale uvivinyiwe nathi njengabazalwane abantwana bakaNkulunkulu kule
kuzo kanti uNkulunkulu usuke kunepromotion ezayo awufanele bazalwane kwesinye isikhathi izitha zethu zithi zisibhela umgodi kodwa uNkulunkulu abethi promotion mawusudlule lo mgodi waphakama lo mgodi kune promotion in the spiritual realm ezokuthatha ngibele kuyo ngoba ukwazi ukudlulela endaweni elandelayo ungazange uzudlule emgodini abanye bahlushwa abantwana hayi baba labantwana bangababo kufanele bathande noma besihluba indaba ingawe ukuze wena udlulele kwilevel elandelayo kweza komoya zakho kumele labantwana bakuhlube and remember bakuhlube babukise ngawe noma bakhelane baze babona awusayibonanga bazalwane ngoba ngesikhathi bakhelane bebuka abantwana behluba kodwa wena ungayeki uphathe iBhayibheli lakho uye enkonzweni uyokhonza yena uyodumisa bayibuza ukuthi yini le ekulomama eyenza ukuthi aqhubeke njalo kodwa abantwana bakhe bemhlupha benje ngoba kule promotion uNkulunkulu ambekele yona and awuzokwazi ukudlula esigabeni esilandelayo ungazange uzodlula ezifeni bayazi abasebenzayo ukuthi noma ngabe ngathiwa usebenza kuyona le ndawo usebenza kuyona baneka phuma ipost fanele ukwazi ukuthi uyi-apply and kuke wayi-apply le post uzwa kuthiwa ke woza ke for interview sanibonani bazalwane umele udlula kwi-interview ngisho ngathiwa le post yabonakala ukuthi yako mhlawumbe usu-apply wedwa kodwa umele udlula kwi-interview awusanibonani bazalwane ukuze uvivine ukuze udlulele esigabeni esilandelayo uPawulu uyithola uPawulu esekwazi ukushumayeza inkosi u-Agrippa uthi u-Agrippa abuyele eceleni exoxa noFestu uthi hey Festu lo muntu amlethe mina icala ngiyibona haleluya icala ngiyibona kodwa ngoba uthe ufuna icala lakhe liyothetha uKhesari akadlula eKhesari bazalwane izitha zakho noma ingahleba ngabe kanjani noma ingabeka amabala angakanani noma ingabeka amacala angakanani ey'nhliziyweni zazo ngaphakathi basuke bazi lento abakunemba ngayo yikho nonothi ukuthi abazi ungazibona ngendlela abakhuluma ngayo mase bekhuluma uyibone ngathi une-conviction enkulu enhliziyweni yakho umuntu kodwa phakathi enhliziyweni yakhe usuke azafika mhlobo umanuyakunemba nje yonke lento ayishoyo ayikho uPawulos uyithole engasakhululwanga uyithole engasareliswanga kodwa abantu abanelungelo lokukhulula bathi akaqhubeka bhaze ejele ngoba bona bayazi ukuthi la macala awekho kodwa lithi ku-right futhi ukubekwa amacala angekho ngoba kukhona abanye ababekwa amacala asikekho awusanibonani bazalwane yekhona into abaphikito ayiphikiko kukhona abantu abanamanga kakhulu abanamanga higher grade ongathatha umuntu yobuleka kwi-generation afika ethe khona aphinde athola ama-award ngenxa yamanga na bakhona abantu abasuke bengaqanjelwa amanga abasuke betshelwa amaqiniso abo kodwa umuntu aphile ithi into fana hambe uPawulu ayeRoma ukuze akwazi ukubona khona uKhesari icala lakhe lithethwe khona lithi iBhayibheli bahamba endleleni uma behamba baqasha umkhumbi bagibele emkhunjini la emkhunjini akuyena uPawulos kuphela zikhona nezinye iziboshwa lithi iBhayibheli kwakunenduna yekhulu okwakuyiyona eyigade uPawulu awusanibonani bazalwane remember abantu bayazi ukuthi uJesu ngoba enye amacala kaPawulu aboshela bona ukuthi wayemile ekutheni uJesu uyaphila haleluya amanye amacala amulethe la akhona uPawulu wayemile ekutheni uJesu wafa waphinde wavuka uJesu la akhona uJesu uyaphila ingakho babethi bayahlola laba bathi inkinga yale ncala kaPawulu liyinkinga lecala lezenkolo akusiyona inkinga nje yecala ukuthi icala elikhulu alezile into engiyithanda kuyena wayengagudluka entweni yakhe noma yayifaka ejele kodwa wayemile ukuthi uJesu uyaphila haleluya uJesu esikhonzayo bazalwane uyaphila awusanibonani bazalwane lithi iBhayibheli uPawulu besendleleni wayesebatshela abagcini bakhe ababophi bakhe wathi cela ukutshela ukuthi
sizoba ne-problem. Le mkhumbi indlela yethu izoba nenkinga kakhulu. Sizolahlekelwa. Wathi sizolahlekelwa impahla. Akuzoba impahla kuphela. Sizolahlekelwa iwona nalo mkhumbi esihamba ngawo. Akusiwona nje umkhumbi kuphela ozolahleka. Kodwa ngisho iy'mpilo zethu zisenzupheni. Wabazalwana yikho into ebalulekile nemnandi njengokulalela umuntu kaNkulunkulu. Ayikho into ebalulekile nemnandi njengokulalela ukusho kukaNkulunkulu. Laba bantu mabemlalela uPawulu bathi no siyayizwa into ayisho kodwa lento ayisho ayikho. Kanti uPawulu day before uNkulunkulu umhambele wamnikeza yonke indlela azoyihamba ukuthi izohanjwa kanjani. Awusabona bazalwane uma sikuNkulunkulu sizizwe ngecebo lakhe kukhona indlela asasikhombisa yona kudala esizoyihamba kunezimo esibhekana nazo uthi uyayibheka lento uthi yona lo uNkulunkulu amkhombisa yona uqhubeke ufohle uqhubeke uhambe bathi abantu hamba kanjani manje abantu uqhubeke uhambe kanti uNkulunkulu usemvezele kudala okwakho nje wena ubeka unyawo phambili awusabona bazalwane okwakho nje wena ubeka unyawo phambili noma izimo zimisa noma izimo zimvala noma izimo zimbopha kodwa okwakho wena uqhubeke ubeka unyawo phambili ngoba le ndlela oyihambayo kade uNkulunkulu akukhombisa yona futhi kade akukhombisa nje ifoto esekufakile ifoto. Haleluya. Usiqobile lalela bazalwane lithi sikaNkulunkulu thina we are more than conquerors. Singaphezulu kwabanqobi. Asikho isimo esibhekene naso sokuphumelela. Asikho isikhali esibhekene naso sokuphumelela. Asikho isikhali esilolelo wena esizophumelela. Ngoba yena ngoba uJesu wami uyaphila. uJesu sihamba naye uyaphila. Futhi asifuni ukugangela elingweni. Futhi asifuni ukungavulelwa izinto endleleni. Ngoba masingavulelwa izinto kusho ukuthi siyotela siyishoshobala zesono. Kusho ukuthi siyotela siyishoshobala ivile ezwenela komoya. Kodwa ivuka izinto nathi asiqonde. Izima ivuka nathi asiqonde. Izima ivuka nathi asiqonde. Izima ivuka nathi asiqonde. Umbona wakho awubona namhlanje ukona ubufakazi. Ngoba bakhona bazodlula lezi simo odlula kusona njengamanje kodwa bazobe sebedinga wena usubatshela ukuthi angihambele ngoba uyinkinga ukuyahambela endleleni wena ungakazi ibhekile endlela uhlangane namasithatha khona uhlangane namadala khona uhlangane namali akhona kuyinkinga. Lithi iBhayibheli abangamlaleli uPawulu bahamba baqhubeka kunjalo ukube balalela uPawulu. Lithi iBhayibheli nawufunda kahle lithi iBhayibheli abadinga ababophi bakaPawulu bakholelwa kakhulu kumnikazi womkhumbi nomshayeli womkhumbi bayeka indoda kaNkulunkulu. Bakholelwa kakhulu kusho iBhayibheli lithi balalela kakhulu umnikazi womkhumbi nomshayeli womkhumbi owayebatshela ukuthi siyaqhubeka nasihamba. And remember lolu hambo labo bahambe ebusika. Ukuhamba ebusika ngomkhumbi kusekunzima kakhulu ngoba phakathi olwandle kunamakha. Titanic. Niyayazi Titanic yakuthi phakathi olwandle imikhumbi eminingi ayihambi ebusika. Kuyalindwa kuzokisa ehlobo ukuthi umkhumbi uhambe. Awusabona manje. Wathi ngisho lento kancane ukuthi uNkulunkulu mayedala umhlaba udale ngeyindlela. Udale wayindilinga njengokuyindilinga and udala ngenhloso yakhe. Awusabona bazalwane. Lento yobusika nehlobo uNkulunkulu wayenze ngenhloso. Futhi uma ngasethiwa sihlala kubusika njalo la singafa sonke. Futhi uma ngasethiwa sihlala kuyihlobo njalo futhi singafa sonke. Bathi uNkulunkulu asinikeza ukuthi umhlaba uphenduke. Haleluya. Awudilanga ukuze kusasa kube ukuthi isebusika. Ngalelela langa kube uyisehlobo. Even nalokho ulwandle uma ngasethi ulwandle luhlala lusebusika njalo kungaba amandla phakathi olwandle. Haleluya. Wathi uPawulos asingahamba sesiyilindela kancane kuze kube la bathi siyahamba. Lithi iBhayibheli bahamba
ngesikhathi esendleleni lehamba zaqala inkinga endleleni. Haleluya. Sibhayibheli zaqala umoya wabanyakazisa umoya endleleni. Umoya ubanyakazisa nje kukhona into le ndlela oseyibonile. Uma bekhala uthi uPawulu ibona akuyikulahleka ngishunyele lo muntu okhona. Kodwa konke ngithandayo sini angeke sesifu kukhona ngithanda uPawulu sayisho uthi ukube beningilaleli. Khona umuntu okumiyalo umtshela akulaleli bese ngene enkingeni ngoba phela umuntu ube nayo into esengathi ngathi ukube kumlaleli kodwa phela manje ngekwazi ukuthi kodwa inhliziyweni ukube uthi uPaul Paul ukube beningilaleli ngoba bayithola impahla basebeyilahlelwana bayithola umkhumbi nawo usuhlebuka. Haleluya. Ithi babe basebenzazi for 40 days besendleleni bengazi uzwakala uPaul Paul vela vukani asidleni sonke manje vukani. Lithi babe wathatha isinto wasihlephula wabonga waqala uPaul Paul wakha babona nakanjalo aziwe badla ngoba ithabe isikhathi sokubalala indoda kaNkulunkulu engeza abantu kodwa ezabayo uNkulunkulu uhambe nabo eseqala uNkulunkulu wamvezela lona lolo. Lithi babe labathi beyibosha babenenhloso ukuthi uMpostoli Pawulu ngeke asibhedele lezi bosha sivulale manje singafikelele inhloso yakho kwakuvula uPawulu. Haleluya bazalwane ngoba baba nakho abafuna ukubulala incebo kaNkulunkulu ngawo kodwa mawuyilona incebo kaNkulunkulu futhi nawe uzebona incebo yakho. Haleluya. Abazama ukubulala ngeke bazayithola njalo abazama ukuqeda ngeke bazayithola njalo esama uNkosi usebenza ngeke bazayithola njalo esama uNkosi noma abelungu abaphila angeke bazayithola ngoba esilolele esophila ngoba na ngokuJesu uyaphila. uJesu uyaphila. uJesu uyaphila. Akukho umuntu mama ebaba umntwana wathi unyala umntwana wabilo athi lo muntu owakho umntwana uyaphila. Owakho uJesu uyaphila bazalwane. Bazalwane uJesu. Bazalwane uJesu uyaphila. Lithi Bible decide ukuthi abadede ibosha bathi kuzona ibosha umuntu nomuntu okwazi ukubhuda akabhude manje zama ukuphuma ngoba sendleleni siyayo okwazi ukuthatha iplamu akathatha iplamu aphuma. Lithi Bible bazama ukuhlamba basebephelela eMelita kulesi siqhingi ukuhamba baze bafike lesi siqhingi kwakuyona iJeriko. It wasn't easy but it was worth it. Ngoba ithi uthi uPawulu masayixoxa izolo ebusuku nilele nonke emkhunjini ingelosi kaNkulunkulu ifile yini yakuvezela lolu hambo esilihamba ingelosi kaNkulunkulu ifile yini ngalibona lolu hambo esilihambayo. Kumnandi ukuhlala kuNkulunkulu une-communication noNkulunkulu une-relationship noNkulunkulu ngoba izinto zethu haleluya sithi ifike inkinga zethu kodwa uNkulunkulu usesakuvezela kudala. Haleluya. uNkulunkulu usesakuvezela kudala okwakho nje wena kusekumbuzo oyibuza wona ukuthi kuyoba nini lokho avela sithurethi uthi uPostoli Pawulu ngesikhathi kulela mina ngiyibonile lento ithi uthi uNkulunkulu uTringelosi uPawulu uthi bonke laba bantu onabo emkhumbini ngibanikele kuwe. Ngisho laba bantu ophile Pawulu sebengabakho ngibanikele kuwe. Abazalwane kukhona izithathe kukhona abantu abasizondayo kodwa uNkulunkulu usebanikele kuwe okwakho nje ungabazondi. Uthi Sathane akufune kuzona ngoNkulunkulu umvezele. Bayithola sebesebenzisa kuthiwa bayithola sebesebenzisa
ogama laso imelisa funda sithini kwathi sesisindile khona kwathi sesisindile khona sezwa ukuthi isiqhingi sithiwa imelisa abantu bakhona basiphatha ngobubele obungavamile lithi iBhayibheli mafika lesiqhingi abantu balesiqhingi babaphatha ngobubele obungavamile enkinga sithini ile ukuthi noma uNkulunkulu ebasindisile kodwa sababeka esiqhingini isithinga usokwazi ukuphumelela ngoba isithinga sisala ngolwana lenkinga elethela iyona ukuthi uyabheka usasala ngeyona awusambonani bazalwane ngoba uNkulunkulu akakhipha esigodini kodwa ungena nawe esigodini sethu yomuva inkinga yethu ukuthandaza wethu sifuna ukuphuma esigodini athi uNkulunkulu ngena ngikhona ngena nginawe ngena antoza ngikhiphe lezinkinga athi uNkulunkulu ngena nginawe bayazi abadala ukuthi sikhule ogesibengeka ukuthi une from left uhambe leyandi athi nje umuntu omdala hamba ngedolobha athi umuntu omdala hamba ngedolobha uthi uhambe yathethe athi hamba ngedolobha ugcina usuhamba usunefaith yokusho wakhe ukuthi ubhekile uNkulunkulu namhlanje uthi hamba ngikhona ngokuba babebasa umlilo basabukela sonke ngenxa yemvula eyayisina nangenxa yamaphiko remember isebusika labantu batholakala bebasukile abantu bendawo lithi iBhayibheli babamukelwa kukhona abanye abantu even endlini kaNkulunkulu abahlezi bengafuni ukwamukela abantu abasha namhlanje kade sitendele ukuthi singasade sithule umushata ngiyazi ukhona nje umuka uzobanga manje uza wakashe uba uza enhlezi ngisho lethu even lela elisuka khona nakhona enhlezi ngisho lethu bazalwane sebenzani bazalwane kholwana bazalwane sebenza ngoba ngesikhathi sokuhlehlela emuva akhona bazofika mntaka baba ngabe fika beza confident athi lento mayinizwa kuNkulunkulu uzobona umuntu lephansi ngebuye hayi ngani lesoNkulunkulu ngoba bafika banale confidence ngendlela esamale uzibone la ukuthi awukholwa inkinga yakho uhlehlela emuva kanti lento akuyona abantu abahlehlela emuva siyakhoza intomlilo ovalele emathaje awubona asikhuze sisenathi sugijima kakhulu kunokuthi nanyamncane umuntu omkhuzayo ngithe ngathi ugala vada yakho ugijima uhlehla manje ehlisa kunalo ohlezi olesimo khona ikhehla kaMthela hambala ethi uMandala nenkubula kithi wayeke bese ixoxa lento athi ayifunakala ingane ewunyube nje ebonakala nje ngibhano ethi nami bano akhona bazana kanjani abathi lekhompyutha phezulu babekhomba phansi athi nje siyakhona asiyakholwa bese siyakhona kodwa izinto zokukhona uyihambi futhi awusebenzi wena siyakholwa nasesonto udlulisa isonto wena awuzi njalo isonto wena siyakholwa ukuthi uyathingitha wena usuya ngokuyothingitha ethi baphela abantu babamukela ngoba namasasila makufika abantu abasha bazalahleza isivule izandla zethu uma sithi siyibambe nothando uthando libonakala iBhayibheli libeka kahle uthando lutheliwe enhliziyweni zethu uthando lutheliwe enhliziyweni zethu ngisho na uthando ombona umuntu ukuthi ukwenza into wrong kodwa ungayeki ukuthanda ombona umuntu ukuthi usephutheni kodwa ungayeki ukuthanda ngoba into ezosisa phambili nento ezokhulisa wena nasenkosini ukuthanda abantu kepha uPawuli etalashile iqhwa ezintaba empela emilweni waphuma inyoka ngenxa yokushisa into engiyithanda ngomphostoli Pawuli umkhumbuzela into engasithembi ogama lakhe wawuzama ekuthiwa yakashezi isikole umphostoli Pawuli ufika bothile labothumile kodwa yena akasho ukuthi usenzohlala nje nambotha uthi nababotha ahambe mbheke
ukuthi yini engayithola wahamba wayothetha kukhona abantu abajajuliswa yinto abayifikile kodwa bengazi ukuthi ifike kanjani yabo le khona ufike wabona ihlale egcwele emnyango izolo ukuba wayibuza ukuthi ayifike sihlale bekoma hayi wodile kathi beyibamba haleluya ngoba mase sikhona endlini kaNkulunkulu yifuna into ongayenza endlini kaNkulunkulu ungahlulwa oma webazana abekho abantu abasihlula la ekhaya njengomama omama hayi omama bazalwane bengithola ama-message evela kule-ey'cekweni izolo bethi umama ekahlulwa mabe umama ahlulwa nami sekushaya amahlolo ngitheni nami hayi kuzolunga nathina kuzolunga nathina iforce yomama inzima kabi abaphela amandla ngolwesine uzwa njalo kuthiwa ngolwesine siyala ngolwesine sethukulu laba bantu laba bane-drive banento abadrayivayo ma uthi uyababona abaningi babo iminyaka seyihambile kodwa lethi njengomlilo ovalele emathanjeni lithi ibhayibheli umpostoli bawunayo wahamba wayolanda nayo inkunto wenzela lo mlilo awungapheli wena inkinga yakho uzoqeda umlilo into engithanda uPawulu akafikanga wahleba ngalaba abasemlilweni laba abasumlilo wafika wasiza laba abasumlilo thiwa yanomathela esandleni sakhe abantu bakhona sebebona isilwane silenga esandleni sakhe bakhuluma bodwa bathi ngempela lo muntu ungumbulali othi noma esindile elwandle ukulunga akuvumi ukuba inkinga sithembile yilokho umpostoli olumethathu khulu uqhamuka inyoka angifazela inyoka iyambamba angithi njengoba umpostoli bawulubeka uboshiwe phela yena nalaba abathi babona sesiboshwa lesi siyezwakazela as much as kade behlaba baphumela ngaphesheya kodwa wonke umuntu uyabona ukuthi siboshwa lesi uboshelwe umpostoli Pawulo uboshelwe indaba yokuthi uJesu wafa kodwa laba abangekho abantu abahlebayo esitheni abayitholayo abazohleba ngayo bekelele wena siveza sebethi umbulala sizwa bona uboshelwe into umpostoli Pawulo kodwa bona umhlaba abuzi nokuthi wenzeni lo uyitholela yena ukuthi yini wrong eyiyo baba wakusathana lithi ibhayibheli bazalana bona thina siyazi umpostoli Pawulo uboshelwe uthatha uJesu yaphila kodwa bona sibeza sebezawo inkosi yokulala uyazi ukuthi nje ukuhleli la banga abantu besola ukuthi uyajona Joseph, ukuthi nje nawe inkinga anifela ukukhomba abanye kanti abanye bakhomba uyazi nje ukuhlela banga abantu bekhomba ukuthi uyaphuza we thina bakhe bakushow wena yakubona ukuthi njengoba ulana nje baningi abantu bekhomba ngezinto eziningi ezahlukene nawe ungazazi nokuzazi nawe ungahlanganiswa yilutho nazo kodwa kodwa yena wasinikela isilwane emlilweni lithi ibhayibheli kusho bona bathi noma esindile lapha kushiphe lapha ehlepheni omkhulu noma esindile kodwa ukulunga wake wahlusha ingane kwashabazana ukukhuleka nabo bathi awushawa uNkulunkulu futhi nento abayishoyo babeke into ngempela ukuthi uNkulunkulu siyamazi yashaya kodwa bafasa mawusekhona usabe ukuthanda phakala awona untombazana usethanda intombazana umncane ubhekele bathi ushawa uNkulunkulu ngokunikela nje asothi njalo basikunikela awufaka hayi ushawa uNkulunkulu yebo bathi usindile lapha kodwa ukulunga kwathi nalamhlobo angeke asasile lithi ibhayibheli wasuka lenyama wavula inikele emlilweni wayethi nje 1-2 kwenzakala
akaze alimali babangalimali ebabhekile yasifona abantu abathakathayo wena bazi ukuthi uyathakatha nezwa ndoza abantu abathakathayo wena bazi ukuthi uyathakatha ngoba babesathe bathakatha awuthakatheke babesathe bathakatha awuthakatheke lento abathakathela ngayo ivele thina sisho back to the center kodwa vele senzakale ngoba asisho thina back to the center kodwa ibuyelela yona kunini aseshaba izinto zabo uzosebenza wena uthakatha Balinda futhi bathayile sezofungana abalimele kodwa kusezofungana ecaba benzenzana wabona abantu bese bizo lawo behlaba bekafuna bese useyazi ihleli isiyazi ekwazi bathi asezofungana kwenzakala funda kepha sebebheka isikhathi eside babona ukuthi abafikelwa ngozi baphenduka bathi ungunkulunkulu